Ikhono lika Princess Mukhari lokhenika imoto laba nomphumela wokusungulwa kwebhizinisi lakhe The Automotive Pros E-Randfontein. Imvamisa ke ukhanda imoto osuke kuthiwe ngeke ziphinde zikwazi ukubuyela emgwaqeni. Abantu maba rejectele ama insurance baza kithi and then si check ukuthi kule moto lo can we work on it now. Then if we see ukuthi singayisebenza and then simenzele quotation, if I happy nge quotation athi uzoyi afford, then we take it, we work on it. Lo msebenzi wawufundiswa nguyise. Bengikhula nobaba mechanic panel beater opendayo futhi. So kufike la waphelelwa khona umsebenzi kwaba ukuthi ekhaya siyamantombazana kuphela. So bekumele sifunde ukuthi sikwazi ukumnceda. Amakhasimende akhe amaningi kuba abantu besifazane nabashiya behlabeke umxhwele. Abaningi baba abafazi namadoda akhona and they don't really complain. Baza abanye bangekho sure and they'll be like, we want to see ukuthi can you pull this one. Ubabhinqisela nxanye ke aqhudelana nabo kule mboni. Iningi labo kungabantu besilisa. Abaningi babo bayafika lana bafike bangitshela ukuthi I'm not gonna survive ngoba ngumfazi nokuthi the way ngisebenza ngakhona I'm too professional. You understand? So ngiyilo muntu othanda ukuprova kakhulu abantu wrong. Ngenxa yokwanda kwamakhasimende wagcine eseqeqesha abanye abantu abayisithupha ukuthi benze lo msebenzi. UPrincess Mukhari ungomunye wabantu besifazane abakwazile ukuthi bangene shi emkhakheni ekhonywa abantu besilisa. Okusho ukuthi ke ungenza noma ngabe yini uma unentshisekelo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu nginguslindo kuhle Gumede eGoli.